Then anginakile ukuthi ngiphi, ngiyaqalaza okay. Mengiqalaza okay nangu baba, angibuze ubaba kwenzakaleni ngithi mina hayi. Angibuza ukuthi Thomba ushayeka phansi ubaba bese bele emsebenzini? Baba wahamba his camp. Oh, ingaleso sikhathi leso. Okay. So mina ngaphaphama lento le yenzeka ngomgqibelo ebusuku. Mina ngaphaphama ngomsombuluko ekseni. Ha. Yebo. Wabuya wangibuza ukuthi yini kwenze njani udleni. Ngamtshela ukuthi mina ayikho engidlile ngihleze ngihlele ekhaya. Ayikho engidlile ngidla ukudla lokho ebengikuphakela umama. Wathi ngeke bekunani cause akunalutho yena uyamthemba. Ngase ngathi mina okay ngoba uyamthemba baba ayikho inkinga. Kuqhamuka unesi kusanjalo. Umama uthule akazi nanokuthi uzothini. Uthule. Kuqhamuka unesi kusanjalo asho unesi ukuthi na ukhona la? Hayi ukuthi ubaba kuphela khona. Ukhona. Shutho jaha ukuzozwa nje ukuthi mhlambe ngabe ukuthi kwenzakalani. Yes. Kuqhamuke unesi kusakhulunywa ngisakhuluma mina ngisaphendula sethi ngizosho. Uqhamuka unesi asho ukuthi ngidle upoison ostrong. Ostrong poison ukuba bangiphuthumisanga ngesibhedlela mhlambe ngabe ngishoni. Ngiyanibingelela lana ababukeli beBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi izigameko zempilo. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. So-ke sine guest namhlanje okutshengisa ukuthi namhlanje ready ukuthi azokhulumisana nathi ngesigameko esamehlela ngaphambilini noma esisanda kumehlela, kodwa-ke uzosichazela kabanzi ukuthi ingabe kwenze njani njengoba ezekhetha ukuthi namhlanje abe nathi lolu hlelo. So-ke asike sibone ukuthi ingabe kuzohamba kanjani. Sabona kanjani? Kanjani? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi igama lendawo la ukhulele khona nala hlala khona njengamanje. La ngikhulele khona eKamaphumulo, la ngihlala khona manje eMayville. Okay, ufike eMayville. Ngifike 2018. Okay. So ngicela sivele hlale phezu kodaba ungichazele kabanzi ukuthi yini ekubeka la ekhaya namhlanje. Kwenzakalani noma kwenzekeni? Into engibeka la ekhaya namhlanje lesi sigameko sanamhlanje singihlukumeza kakhulu umoya because ngashonela uma wami ngina 12 years. So mengishonela uma wami ngiqhubeke ngihlala nobaba wami. Then ubaba wami decide ukuthi mase ngina14 ashada omunye umuntu. Oh, okay. So njengoba eshada lo muntu lo amshadayo, lo muntu abemshada bafika nabantwana bakhe abawu2, then ubaba wami wafika nami ngiyi1. Okay. So now 3 nakhe. Yep. Okay. So ukuhlala kwethu sonke ndawonye umama lo ingane zakhe beyiphatha kahle nje azenze zonke because endlini mina obewenza yonke into. Umina obewasha, umina obecleaner, umina benza yonke nje into ingane zakhe ihlala ezibuka iTV. Mina mase ngizobuka iTV kuthiwa ngihlale phansi. Ubaba wami engekho. Ubaba wami ekhona. Ngahlala esofeni? Yebo. Ubaba wami ekhona ngiphathiswa kweqanda, usebenzisa izingane zakhe. Ingane zakhe ayikwazi ukupheka, hlezi kupheka mina. So, mekufika ubaba vele ufika hlezi njalo sekuphekiwe. Yes. So, ubaba mayifika njalo mayifika ufika ngekhathi zantambama sekumnyama. So, njalo mayifika vele ufika vele sekuredi ukudla sekumele aphakele. Njalo mephakelwa usuyasuka umama lo amphakele. Ngisola ukuthi nje umama lo ubaba umdlisile because yonke into ayisho uyayilalela. Yebo. Mhlambe ngabe ufike ekhaya usewuthe ukhula kancane noma wafika umaya senakushona una 12 years. Kwadlula u1 year. Oh, wafika usamncanyana vele. Yebo, wafika ngisamncanyana vele. Okay. Mhlambe ke uke wazinikeza nje isikhathi nesineke wahlala phansi nobaba umtshela ukuthi ayengeke baba mfethu khona into enginothisa la ekhaya. Mawungekho ngibe umama wala ekhaya ngenze yonke into yala ekhaya. Kodwa mawukhona ngibe iqanda nje ngithithwe njengenye yeingane la ekhaya. Angifukuzi ngalutho. So uke wazama umcacisela ukuthi ngangikho right. Waba ngiye ngahlala naye phansi. So wathi mina umfazi wakhe vele angifuni. So ngihlezi ngimtshela bengingiye ngimtshela ngithi baba yazi njalo uma ungekho la ekhaya mina wenza zonke izinto. Mina nje uklinayo mina wenza wathi hayi ngeke nje uwife yakhe yena azayenze lonto. Shuthi lento abamshadela yona shuthi yena akayiboni. Mina ayikho lento engishoyo usithanda sonke sithanda ngokulingana. Yebo. And ubaba ma umtshela kanjalo and ephendula ngalolo hlobo mhlambe uke wezwa
uma esebuya esezobuza ukuthi wayemtshelile ubaba noma mhlawumbe ubaba azange azasho lutho vele nakuyena umama. So ubaba uma wasizwa shuthi sikhuluma because ubaba wanede wahamba wayemsebenzini, uma wasala wangishaya mina. Wangibuza ukuthi ngisithatha isibindi esingaka sokuthi ngithi yena uyangihlukumeza, ebengangihlukumezi. Ngambuza mina ngathi mina, uma ungangihlukumezi pho indaba ingane zakho kuklini mina, ziwashelwa yimina, nawe ngiyakuwashela baba mengekho, nobaba uyazi ukuthi washelwa yimina. Wathi ayikho leyo nto, ungifundisa ukuthi ngiqine ngibe ingane. Ngathi mina lezi ezinye zakhe izingane yini eyenza ukuthi zona ungayifundisi ukuthi iqine zibe amantombazana aqinile. Noma noma sithengelwe izinto njalo mina kuzomela ngithathe ezalabo eseyigugile bona bathengelwe izinto. Mekufika ubaba bangiboleke. Kube ngazuthi ezakhe izinto. Kube ngazuthi ezethu zonke izinto. Kanti cha mengekho ubaba ngiyakhunyuliswa bagqoke bona noma kiwa emall mina ngihlala emotweni bona bayahamba bayothenga baphuma. Yo. Okay, manje ekuhambeni kwesikhathi mhlambe uma esekuzwile ukuthi uyareporta kubaba uke washintsha indlela yokwenza ngoba nakhe ebona ukuthi uyayinaka lento ukuthi iyenzeka ekhaya noma uvele izinto za worse emva ukuba kade akushaye nje. Izinto ezivele za worse cause bekuthi ubaba mekhona angithathe sokwentandokazi yakhe. Then ubaba mengekho ngelinye ilanga wahamba ubaba wayemsebenzini wayezohamba ngoLwesihlanu abuye ngeSonto. Then mehamba ngoLwesihlanu abuye ngeSonto uma wahamba shuthi wathi kuthina uyofuna umuthi wesiZulu cause wathi uyagula. Okay. Mehamba uyofuna umuthi wesiZulu kuthina then abuye mefuna umuthi wesiZulu abuye athi ucela ukupheka yena namhlanje. Then mina ngithi ayivele nami kade ngagcina ukuphumula ma ayikho inkinga wavumela phezulu. Yebo. Okay. Ngathi mina ayikho inkinga ma ungapheka namhlanje because mina ngihlezi ngikhathele. Mengihamba ngiyopheka athi angihambe ngiyohlala ekamereni. Mina ngihlala ngedwa ekamereni lami akukhanye igesi akukhanye lutho ngihlala ngedwa nje. Ngahamba ngekamereni lami ngafike ngahlala wapheka wasibiza ukudla seku right. So wangiteketisa nje ngalela suku bengiteketisa nje okwengane yakhe. And now ubona ukuthi ngibona ukuthi hayibo uma washintsha emva ukuthi ngishilo and wayengishayelani pho ngalela suku. Yebo. Ngahlala wasiphakela then kujwayele ukuthi kuphake mina athi hayikhulileke namhlanje mina ngizophaka mina ngizokwenza yonke into. Sihlale ngihlale nani ingane zakhe aphake azinikeze ukudla nami ngiphake ngidle. Angiphakele angilethele. Okay. Ngidle akasho ukuthi sihamba kulanda ukudla uyakulethela. Uyena ongilethelayo. Uyena ongilethelayo etafuleni. Shuthi khona ayincengile. Shuthi khona lento ayincengile ngingazi ukuthi yini mina. Noma mhlawumbe wayebona ukuthi ngimcebile mhlawumbe ubaba uzocabanga ukuthi wenza into wrong. Yebo. Then ngikudla ukudla mhlawumbe ngidle 3 spoon bese ngizizwa ngidizzy. Then mase ngiyadlikiza emva kalokho then mase ngilahla ukudla phansi. Then mengilahla ukudla phansi ngithi mengibheka iplate ngibona ngaleso sikhathi kuyafilizela kunakekile ukuthi kunjani. Ngithi mengibona lapha ngibone nje umuthi nyana nje o green ongathiwa amanzi. Ngicathi mhlawumbe beyivuvuzelile ngaphezulu. Ayi ngivele ngiwe kushuthi ngiquleke kushuthi ngiyaphaphama ngiphaphama sengisesibhedlela. Okay. Ngalelo suku phaphama sengisesibhedlela. Then anginakile ukuthi ngephi ngiyaqalaza okay. Mengiqalaza okay nangu baba ngibuza ubaba kwenzakaleni ngithi mina hayi. Angibuza ukuthi kade ushayeka phansi ubaba bese bele emsebenzini? Baba wahamba hezi camp ezobuya ingaleso sikhathi leso. Okay. So mina ngaphaphama lento le yenzeka ngomgqibelo ebusuku mina ngaphaphama ngomsombuluko ekseni. Ha. Yebo. Wabuya wangibuza ukuthi yini kwenze njani udleni. Ngamtshela ukuthi mina ayikho into engidlile ngihlezi ngihlele ekhaya ayikho into engidlile ngidla ukudla lokho ebengikuphakela umama. Wathi ngeke bekunani cause akunalutho yena uyamthemba. Ngathi mina hayi okay ngoba uyamthemba baba ayikho inkinga. Kuqhamuka unesi kusanjalo. Umama uthule akazi nanokuthi uzothini. Uthule. Kuqhamuka unesi kusanjalo asho ngesi ukuthi na ukhona la hayi ukuthi ubaba kuphela khona. Ukhona. Shuthi ujaha ukuzozwa nje ukuthi mhlambe ngabe ukuthi kwenzakalani. Yes.
Kuqhamuke unesi kusakhulunywa ngisakhuluma mina ngisaphendula sethi ngizosho. Uqhamuke unesi asho ukuthi ngidle uphoyizeni ostrong. Ostrong uphoyizeni ukuba bangiphuthumisanga ngesibhedlela mhlambe ngabe ngishonile. Yo. Mhlambe ngabe ngishonile abangazi. And then ubaba wathini ngaleso sikhathi? Ubaba phela akangikholwanga, waze wakholwa ngoba unesi asemtshela ukuthi upoison lo vele umixwa nokudla. So kushuthi uyena umama ngoba akekho omunye umuntu owayephekile ngalalanga uyena. Wena emva kokudlikiza awukhumbuli lutho nje mhlambe emzimbeni owayizwa ngale nje kokufilizela kwamehlo kuphela. Mhlambe ayikho indawo ongathi mhlambe washa kuyona mhlambe emlonyeni noma semphinjiweni noma uzwa ukulunywa esiswini. Wanakani? Ngazwa ukulunyelwa esiswini, ngigoqana. Okay. Ngigoqana ngenza like sengathi nje khona into engidlayo ngaphakathi, khona into engidlayo ngaphakathi. So waphuma emva kwesikhathi singanani esibhedlela? Wahlala insuku engaki? I-week besakulapha. Yebo. Isonto lonke. Because basho besibhedlela basho ukuthi bazonginikeza imithi namaphilisi ukuthi ngiphuze mase ngingaphandle. The time usasesibhedlela ngosuku lokuqala ke vele ngomsombuluko the time uthi waphaphama sekhona ubaba noma wabuye ngalezi insuku osahleli ngazo wabuye wakulandelele ezokucheck ukuthi kwenzakalani ngawe ezokubheka efiyanye nevakasha esibhedlela umama. Wayefika kodwa mefikile ngangayidli into ephuma kuyena because ngangayazi ukuthi inani. Wawusapha? Yebo. Ngangayidli into ephuma kuyena. Yebo. Because njalo mayefika bayihleze ezongiphathela something ngase ngisola ukuthi indaba esengiphatha kahle kanje mhlawumbe wayefuna uzongiqedelela ngazi. So ubaba ke still noma sezwile ke ngonesi mawusuphumile ke esibhedlela ususekhaya nje ayikho nje into ayisho kuwena mhlambe ukuthi ngiyaxolisa mina bengingazi ukuthi kanti isimo sinjena ngihlulekile ukuthi ngikunakekele uxolo khona into engizoyenza ngizosukumela phezulu njengoba bikhona nje amazwi useke wawathola kanjalo. Ingoba washo lokho esezwa ngomakhelwane. Sebemtshela ukuthi lo muntu ohlala naye akalungile because umakhelwane le mama bengafuni umakhelwane besivakashela befuna kuhlezi nje kuyithini bengafuni ukuthi mina ngiyodlala. Yebo bengafuni nje omakhelwane bebanqaba because uma wami mina bezwe akekho umuntu obengazwani naye. Okay. Uma wami yebo because ube umuntu oyisontelayo ongena nqaki namuntu. Manje sesinjani isimo phakathi kwenu bawu2 nomama? Isimo manje usahlala naye endlini? Cha. Washona? Ubaba wamxoshi. Okay. Yo. So manje awusamboni vele? Ngimbone nje. Usethana nomunye ubhuti. Okay. Ngimbone yebo. Usethana nomunye ubhuti. Because naye lo bhuti loyo nje ngathi akaphathekile kahle kwanaye, ngathi akaphathekile kahle. Kodwa nje so ma sekuthiwa kuyenzeka umama uyayibona mhlambe le video indlela thizeni. Uyayizwa ivoice yakho, uyakwazi vele emzimbeni ukuthi ungakanani. Mangasa nje abone ukuthi awu nahle lesi story lesi ngathi ngiyayazi nje. Ungafisa mhlambe ukudlulisa amazwi athini ungafisa ukuthini nje kuyena mase kuthiwa uyathola nje ithuba lokuthi ukhulumisane naye? Ngiyamfisela into because ngimfisela into ebuhlungu kakhulu. Ngimfisela into ebuhlungu kakhulu ngoba ngifisa ngisho njengathi ngashayisana imoto. Kodwa ke ngoba ngiyena kumuntu onjalo mina ngiyakholwa so uNkulunkulu uzongiphendulela. Ngeke ngisho njalo uNkulunkulu uzongiphendulela. Ubaba yena usenjani manje? Mhlawumbe ngabe usuwathola omunye umama mhlawumbe ngabe wathola step mom noma mhlawumbe usayihlalele noma kungenzeka ukuthi noma ubona because phela ngiyacabanga ukuthi ukhulile manje mase uthi uyabona ukuthi ubaba ngathi khona umuntu ambonayo kuyikona ukuthi akakayishaya intro akakangazanisi nje naye. Yeah, ngimgcina ngaleso sikhathi mesuke siyohlangana naye because sekuyena ubaba ovakashela yena because ngicabanga ukuthi mhlawumbe uyasaba. Sekuyena ubaba ovakashela yena. Mhlawumbe mefikile uzofika lelo suku ehambe yena uright unenhliziyo enhle because ubaba wamkhetha vele esontweni. Okay. Wamkhetha vele esontweni. Mhlawumbe ke
Ikhona indlela thizeni oyisolayo ngayo ngobaba ukuthi wathi nje umchazela ngama-feelings akho ngomama wakho wangaleso sikhathi leso. Mhlampe wathi hhayi mhlampe uphathekile kabuhlungu ukuthi ubaba wakufeyila noma nje uya-understand ukuthi hhayi mhlambe ingoba kwakuyileso sikhathi and okungenzeka ukuthi kukhona into ayifakwe yona mekuwukuthi yayikhona. Ya, ngiyacabanga ukuthi khona into ababemfake yona cause sathi nje sihamba senkonzweni sahlangana nomuntu. Then umuntu amtshela ukuthi kumele ukhiphe lento naye khona isilwane onaso. Then wazibuza cause loya muntu lo amtshela lokho kuphela. Then wadlula sahamba esontweni bekunenkonzo enkulu. Then umfundisi wamtshela ukuthi hayi bhuti kumele ugqume uphalazi khona into nayo. Kusho ukuthi wahamba ke waya kumuntu. Meya kumuntu iyaphuma nangempela wabona ukuthi okay kushuthi bengivele nje ngidlisiwe nayo yonke lonto leyo. So uya understand ukuthi kwakuyilesa sikhathi. Ngiya understand so ngamxolela cause yena umuntu onginakekelayo. Ungafisa ukuthini ko-step mom? Kuyenzeka ukuthi uthole ukuthi abantu bayathandana and ekuthandaneni kwabo uthole ukuthi banama-ex emumva and ekubeni nama-ex uthole ukuthi kwase kukhona naney'ngane. And yabo nje yonke ingxova nje kuhlangenwe la baney'ngane zabo phinde kube iy'ngane abayizalayo kuma-previous relationship wabo uthole ukuthi unomama uzele kwenye i-relationship wayethole sethandana nomuntu oney'ngane naye uzele futhi kwenye i-relationship baphinde futhi bazalwa nje. Ungafisa ukuthini? Asike siqaleni ngabo step mom. Ungafisa ukuthini nje kubona ngokuphatha abantwana ba-partner wakhe omusha ozele abantwana bakwenye indawo? Yes. Ngingafisa ukuthi ngidlulise imiyalezo ukuthi i-step mother zizifundisa ukuthi mawukuthi mhlampe kuloyo mndeni loyo ufika mhlampe zihleli zodwa ngikisho njalo akayiphathise okwamama cause akazi ukuthi lezi zakhe bayiphatha kanjani lapho zikhona. Yes. Ngingasho kanjalo cause mehlukumeza lezi zabantu akazi ukuthi mhlampe naye yakhe yahlukumeza. So nje akazama ukuthi ngisho ngathiwa engayifuni azama ukupretend ukuthi okay angayitshengisi ukuthi akayifuni azama ukupretend ukuthi okay mntanami yonke into ayifunayo ayenzele cause kuyahluphekisa ukuthi utshela ukuthi usunoma kanti uma lo otshela ukuthi naye akakabi uyena. Yes. Ungafisa ukuthini-ke ko-step dad? O-step dad kumele bacabange ukuthi bekhetha bengavele nje usuyamthatha umuntu usuyashada ningakamboni nanokuthi umuntu onjani. Kumele qale nihlale nje angisho ukuthi bengashada kodwa but kumele qale bahlale nje ukuthi abone ukuthi okay lo muntu engakwazi ukunginakekela nabantwana bami nomuntu engakwazi ukunginakekela ney'ngane zami before ngimthathe cause khona umuntu oze kwi-relationship ngoba ezobhidliza engazile ukuzokwakha. Yebo. So ngokuthi usuwabhodlile-ke ngale nto le ekugcineni uzizwa kanjani ngayo yonke le nto noma ngabe kuthiwa usuwaxola lapho nalapho but uzizwa kanjani because uyacabanga ukuba kuthiwa loya poison loya wakushaya mhlawumbe wadlula impela emhlabeni wangasinda njengoba wasinda. So ngokuthi usubhodlile usukhulumile uzizwa kanjani? Ngizizwa kahle cause sengikwazile ukuthi ngitshele abanye abantu ukuthi bengizizwa kanjani ngalento eyangehlela ngalesigameko esangehlela cause ubengekho omunye umuntu engikwazi ukumxoxela cause nabangani bami esikoleni nje bazi ukuthi mina ngi-right kanti angikho right. So ngizizwa ngikhululekile ngizizwa senguwumuntu nami njengabanye abantu. Ngibonga kakhulu isikhathi sakho ngibonga nesineke ukuthi ugcine ufikile la ekhaya namhlanje. Thank you. Mbuka lapha ekhaya ngiyathemba ukuthi nani nizibonelile ukuthi kuhambe kanjani and kuyabonakala shem ukuthi la eminyango kunzima shem kunzima izinto azizohamba ngendlela esisuke sifisa ngakhona nangendlela esisuke sicabanga ngakhona nangendlela esisuke sithanda ngakhona. Izinto ziyazenzakalela zona mawuphila nje usaphefumula kusasebenzeka mawulitholile ithuba yenza kanjalo mase uyagada ukuthi omunye umuntu noma ngabe kuthiwa uyezwa ukuthi igazi lakho alimthandisisi kangakanani but akuso wakho enza ubuhle mawuhlele kwenza ubuhle suke eduze kwakhe ukuze uzo-avoida lento yobuthakathi egcineni inhliziyo embi
nje uzukhiphe namagama abuhlungu wabhekisile komunye umuntu ngenxa yokubola kwenhliziyo noma ngenxa yenhliziyo egaya iy'bozi ngezathu thizeni. So ngiyacela ukuthi ungakhohlwa usubscribe, ulike, ushare. Mina ngithanda kakhulu. Bye. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza besidabhela ama-product aka-Black Life Traditional Pharmacy, walala wasala, wavuka wayithatha, ziyakala mzala. It's the Black Life TV.